Ake sibingelele egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngiyathanda ukubingelela kakhulu kubazalwane bonke abakhonayo ukuthi belalele njengamanje ezimfiso ukuthandaza bese siyahlukana egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha without any waste of time. Indaba engifisa sibuke shortly before sithandaze indaba etholakala encwadini ka Exodus chapter 4 sifunde uverse verse 3 no 4 bese siyathandaza. But ukuze sizokwazi ukuyithola kahle singaqala phana ku2. I'll be very short. Ngifuna nje sithandaze kodwa ngifisa sikubuke leli verse sesathandaza ukuze sizokwazi ukuthandaza kahle into ethe uqoqeka kafishane. Lithi ke iverse ke esilifundayo ku Exodus 4 verse 2. And the Lord said unto him, what is that in thine hand? And he said, a rod. And he said, verse 3, and he said, cast it on the ground. And he cast it on the ground, and it became a serpent. And Moses fled from before it. Verse 4, and the Lord said unto Moses, put forth thine hand and take it by the tail. And he put forth his hand and caught it, and it became a rod in his hand. Shortly sesithandaza ezingifisa ukuthandaza nje kanye nawe kafushane ngiyafisa sithi ukubuka le ndaba uNkulunkulu asikhumbuza yona la ukuthi uMoses indaba yakhe noma ijeni yakhe noNkulunkulu sithi masithola siza ukuthi kunama miracles enzakalileyo enzeka ngesikhathi uMose ekhipha abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe. Ziningi izinto ezenzeka kuleya ndawo ezenza ukuthi uMoses simrespect kuze kube namhlanje and uzwe kusakhulunywa ngoMose kuze kube namhlanje. It is simply because there are so many things uMoses aye azenza ezenzisa uNkulunkulu ngesikhathi amthumile ukuthi ayokhipha abantwana bakwaIsrayeli. But namhlanje into engifisa ukuthi siyibambe sesithandaza ile yokuthi iBhayibheli lithi ke lisibuyisela back ukuthi sezwile izinto uMoses azenza but indaba yakhe ayiqalanga eGibhithe kodwa yaqala ehlane. Lithi iBhayibheli ke mangabe besehlane uNkulunkulu ekhuluma naye uMose sivezelwa uNkulunkulu abuza uMoses ukuthi yini oyiphethe ngesandla sakho. uMoses esene doubt yokuthi yini le ngiyibonayo yini le yenzakalayo kule ndawo engiyona kade bona isihlahla sivutha usene confusion ekhanda lakhe engazethembi naye ethi uNkulunkulu mina ngingayenza kanjani le task onginika yona ukuthi ngiyenze ngoba nginamalimi angikho fit enough ukuthi ngikwazi ukuyenza. Sizwa ke uNkulunkulu esethi ke ngiyakuzwa ukuthi uthini Mose kodwa ke yini oyiphethe ngesandla sakho. Kuthe esebuze lo mbuzo uyavuma kuMose uthi uNkulunkulu induku engiyiphethe ngesandla sakho. Usethi ke uNkulunkulu yidedele phansi leyo nduku. Sibona uMose eyidedela phansi la sifunda khona induku lithi iBhayibheli lami yavele yaphenduka inyoka mangabe uMoses eyidedele phansi. And then lithi iBhayibheli esayidedele kanjalo phansi isiphendukile inyoka uNkulunkulu uphinde uyakhuluma futhi uthi Mose phinda uyibambe le nduku emsileni. Lithi iBhayibheli mangabe eyibamba inyoka eyibamba ngasemsileni yaphenduka yavele yaphenduka yaba yinduku futhi yabuyela yaba normal ngoba eseyibambe ngesandla emsileni njengokusho kukaNkulunkulu. Engithandayo ukuthi ijeni kaMose iqale ehlane ukuthi ijeni kaMose ayiqalanga eGibhithe kodwa ijeni kaMose iqale ehlane. Yilakho uNkulunkulu sengathithi kunento abefuna ukuyikhombisa noma ukuyifundisa uMoses before bethabathe uhambo lweGibhithe. Manje lithi iBhayibheli lami ke uma ngabe eyibamba kunento uNkulunkulu angambulela yona ukuthi le nduku uMose ayiphetheyo ibisimbolize ibizophendula imibuzo uMoses abenayo about this entire thing uNkulunkulu abemfaka kuyona. Ngoba lithi iBhayibheli uma ngabe eyibamba induku uma idedela yaphenduka inyoka uma eyibamba yaphenduka yaba
induku yaba normal. uNkulunkulu wayesethi kimi ke le nduku ibisimbolize impilo kuMoses, ukuthi le nduku ibisimbolize impilo kaMoses, ukuthi yabona Moses, impilo yakho mangabe uyidedelela kimi, mina uNkulunkulu ngisezulwini ngiyayibamba, ngiyibambele yona bese iyashintsha ibe abnormal. Kodwa mangabe uyibambela wena ngesandla sakho impilo yakho, uzethemba wena ngempilo yakho, leyo mpilo yakho iyaphenduka ibe normal. Yodwa into ekwazi ukushintsha impilo yomuntu ukuthi ibe abnormal, imethuse kwayena ilento yokuthi uye wadedela impilo yakhe, wayidedelela uNkulunkulu. Uthi bese yidedelela ethe baba thatha konke, ethi baba yenza intando yakho, azathi ubhala kahle akusaphili mina sekuphila uKristu, okusuka ukuthi intando yami isifile kodwa manje sekuvela intando kaKristu. Manje awukwazi ukubona olunye ushintsho olunamandla olu-abnormal empilweni yakho, impilo yakho ungayidedelanga, wayidedelela namandla ukuba iba sengathi uNkulunkulu beyibambela, and ubamba mangabe umuntu ededelile, ngoba mangabe usabamba kanye noNkulunkulu kuba inkinga. uNkulunkulu akafuni ukubanga udumo nomuntu, kodwa ufuna abantu abazokwazi ukwethemba yena ngeimpilo zabo zonke, bese uNkulunkulu yena kube uye oyibonakalisayo empilweni zabo. Unikeza ke uMose ukuthi Moses, before siqala uhambo lethu ngifuna ufunde lento ukuthi impilo iyadedela, and mawuyidedela ngiyayibambela. uNkulunkulu okwazi ukushintsha impilo enormal eyenza ibe abnormal. uNkulunkulu okwazi ukuthintitha impabanga esaleni. uNkulunkulu okwazi ukushintsha impilo yomuntu, ayishintshe kade normal eyenze ibe supernatural, ayishintshe ayikuse kwenye level, ngenxa ukuthi umuntu uye wayidedela impilo yakhe eyidedelela uNkulunkulu. Namhlanje ngifuna ukutshela sisazothandaza egameni likaJesu ukuthi namhlanje uNkulunkulu kuphela okwazi ukushintsha impilo yakho. Mhlawumbe namhlanje uke wazethembela ngempilo yakho, wazethemba wena, wathenda abantu abathile ukuthi ibona mhlawumbe ukufanele ukuthi mawuyokhala kubo bekuzwe kangcono, kodwa nabo baphoxa. Wathemba ngisho abafundisi bakho, wathemba umfundisi wakho, kodwa kwafika ne-lockdown, wabona ukuthi kahle kahle impilo ifuna wena noNkulunkulu. uNkulunkulu uyayibambela impilo yomuntu uma ngabe umuntu amdedela ukuthi ayibambe. Dedela uNkulunkulu. Ngifuna ukudedela uNkulunkulu ukuze uzokwazi ukubona the miracles of God, ukuze uzobona amandla kaNkulunkulu empilweni yakho. Mangabe usayibambele ngeke ukwazi ukubona izinto uNkulunkulu afuna ukuzenza empilweni yakho. I want to pray with you. Ngifuna ukuthandaza nabantu abazinikela kuNkulunkulu, abathi baba ngizamile ngawo amandla ngahluleka, baba ngizamile ngawo amandla aphele endleleni, baba ngizamile ukukhuleka lesifo asipheli, ngazama ngisho dokotela kodwa yonke into ekubonakala ngazuthi angilithola usizo. Kunabantu abadesperate kulezi insuku, abazame zonke izinto, abanye bafuna umsebenzi abawuthole, yonke into ayikho ehlangana nayo empilweni zabo, abanye bahlabile bahlaba baphindelela kodwa still izinto ayishintshe. Ngifuna ukuthi dedela impilo yakho, uyidelela uSimakade. uSimakade uyathembeka ishintshe eyiphendula impilo. Sibona uNkulunkulu uma ngabe uMoses esededelile ngezandla zakhe, sabona uNkulunkulu eshintsha efaka impilo endukwini, sabona uNkulunkulu eshintsha into enormal eyenza ibe abnormal, eshintsha into natural eyenza ibe supernatural, eshintsha into ejwayelekile eyenza ingajwayeleki. Sibona uMoses ethuswa yinto ebeyitshela ukuthi uyayazi. Impilo yakho wena right now uyitshela ukuthi uyayazi, uyitshela ukuthi yonke into usuyayazi, usuredi ukuthi ungafa ngenxa ukuthi ziningi izinto odlule kuzo, and awazi ukuthi yini oyiphilele emhlabeni, usuzame ngisho ukuyibulala kodwa wehluleka ngoba uNkulunkulu besenenjongo ngempilo yakho. I want to tell you something ukuthi it is enough. Udedelela uNkulunkulu ukuze uNkulunkulu athi take over, uNkulunkulu ashintshe impilo yakho. uNkulunkulu okwaziyo uma ukwazi ukushintsha yami impilo engayishintsha neyakho. I just want to pray with you namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wami ngiyamethemba, uNkulunkulu oyivezayo ongahluleki, kodwa ufuna abantu abazoyinikela kuye, abantu abazothi ba take over. Kunengoma eculwa ubabo entsha eculwa obabo ethi take over, ethi thatha over. Ngiyayithanda kakhulu leyo ngoma ngoba ithi uNkulunkulu thatha over, akungabi intando yami kodwa kube intando yakho. Even uJesu uma kwazi ukusho uJesu enamandla kodwa ethi inkosi akungabi intando yami kodwa kube intando yakho, athi asidlule lesitsha kodwa kungabi intando yami kodwa kube intando yakho. Okusho ukuthi lento is about intando kaNkulunkulu, ukudedela uSimakade ukuze kuvele ubumangaliso bakho. You are waiting for your miracle and it is about to happen, kodwa kudinga ukuthi wena unikeze uNkulunkulu amandla, unikeze uNkulunkulu igunya, unikeze uNkulunkulu opportunity yokuthi aziveze uNkulunkulu opheleleyo. Ake ngithandaze nawe egameni likaJesu waseNazaretha. Father God, egameni likaJesu Kristu ophilayo nonamandla,
ngiyathandaza right now nanango umzalwane wami ongibhekile namhlanje ongilaleleyo, ngiyathandaza ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. I pray Father, wena uNkulunkulu okwazi ukushintsha impilo zabantu, nalempilo ungayishintsha namhlanje egameni lika Jesu. Ngiyathandaza ukushintsha impilo yakhe, ngiyathandaza ukuba ungene kwi-family, the entire family, uyithinte wena ngesandla sakho esinamandla. Lithi izwi lakho asifinyezwanga ukuba singesindise. uNkulunkulu wethu ongcwele wathi indlebe yakhe inzima ukuba ingezwa. I pray Father God right now in the mighty name of Jesus, awuveze ubuNkulunkulu bakho, ngenyuka nabo, ngenyukela kuwe wena uNkulunkulu othembekileyo nothembisayo, wena baba wethu ongcwele ongakhuluma amanga, uNkulunkulu okhuluma olimelayo izwi lakhe. Ngiyathandaza ke Father God, I speak a blessing phezu kwabantwana bakho. I pray that you protect them in the mighty name of Jesus. Amen and amen. May God bless you. Amen. Glory to Jesus.